nje. Yeah, thanks. Yantombazana. Manje ke awungiqhubele. Ngezwe kuthiwa ususom unoma bhanoyi onzima. Uqola abantu awulali. Kuthiwa ngosuku yathi ngiyibona lapho. So Mpilo ngothi usubevalele. Ebhizinethi bani. Kumuntu lo mqolile ku social media. Abantu azongibulalisa lapha. Yazi ngizoshona lezothola udujuliwe. Angiyenzi leyo nto mina kade ngisho yo abalaleli. Yo bese ngikhathele ukusho. Yazi ngikhathele ukusho. Mhlambe nalesithelo sisidala nje. Hayi bo ngamina lona. Anginama kubuyazi kumele ngabe nje bakuya ngempela imali ngoba anginayo. Babhizi badeka abanye abantu. Anginayo mami mina. Angizenzi izinto abantu bangi-DM ngichaza ukuthi angiyenzi lonto and enye into sebefaka i-page bafakile i-handle yami ya-Instagram kuma-page abo. Okay. Manje njengoba bebona lo muntu unezithombe zakho nje zonke akayedwa inkinga so manje bayantshontsha uma uposta wona bayantshontsha baningi ke futhi enye into kaso like uyedwa ngcothi uyedwa nje noma wakho makhumalo kwathiwa naye ubusy cryptocurrency izinto eziserious kakhulu ayikho engayichaza ngisho uma kuthiwa ngiyatrade awemba nakuthando besithembe bengaveli time usevele wa trade mama bengazi ukubona bona ubazitshela batshela bathi ngiyatrade mina so wena uma wakho makhumalo sonke sonke ngeke usinekela ngcolweni ngcono usineka nje imali dlama airtime kangothi konke umuntu ucela ama airtime ngidemali cha abantu Mpilo ufuna sibatshele abake bayeke ukujaha izinto ezisheshayo asitrade asidayisa izimoto there is no business nje siyenza why bengafuna ukubongoqo ufuna ukunika abantu imali why akubungoqo nje icede bali yakho uyabona ngalesa sikhathi kwakuthiwa noma ngwabo udayisa izimoto baphela abantu kusho ukuthi ke manje njengoba sekufakwa nina ke izingane zami kuthiwa niyatrade omunye uzowabhala wathi awu Mpilo ubukuphi sonke lesikhathi mntase ngoba kuvele nemali ekuthiwa umgogele yona 7,000 shuthi bayashara bonke badidisa baba bonke phela ngoba phela akekho umuntu ongasho lento cha ke abazi ke Mpilo ukuthi asitrade asina yini lento amabhanoyi kodwa yini amabhanoyi forex into i-trade out phela umuntu unika imali athi uthi uzoletha cha angiqhubeke ngidlele mina inyama yami ya uthi manje abezwa ungambi why udafuhlana nemali yakhe yeah so ke bazophela mabeqhubeka nalento ngicela nazi ke ukuthi thina asitrade asizenzi lezo zinto put your money at your own risk and ba risk bajike bazokhala kuthini bengazi kunyamani umessenger kanjani usumnikile umuntu imali yakhe uthi hayibo okay lalela ke edouble scam umuntu ufonela uMangwabi uthi ubangirobhile bangithathela imali ngathi mina cha Mangwabi ungasamlalela uyakuscama nawe kusuthi ufike ngoba kungenzeka ukuthi uqamba manga uthi ngisenye mhlawumbe le nto uzomreimburse umnike imali yakhe ngoba la usuyasaba no aneke nokuzosibulalisa ngabantu no ngizosibulalisa ngabantu. Hello everyone, welcome back to Sunday Live Show and thank you so much guys for tuning in. Hayi guys, umndeni kaMpilo Mseleku usuphumela obala wacela ukuthi abantu bayeke ukufaka imali zabo ngoma scammers ka social media azibiza ngabantu bakwaMseleku. As you can see kule video Mpilo Mseleku noMpilo bechaza bakithi asifundeni ke ukwenza ama video call na ku Facebook ikhona i video call if ngampela ufuna ungena kulezi zinto ungena umbona ngampela umuntu ozitshela ukuthi ukhuluma naye then ukufonela umuntu osufuna uNompilo ke manje ufuna ukuchaza ukuthi wathatha imali yakho uNompilo ongazi lutho ngalento ukhuluma ngayo like they faked i-account kaMpilo and babhala lento hello to join you send your details I would use to register your details I will use to register on the investment database. Igama lakhe, isibongo, phone number, account. I'm going to send your profit
With 500 you get a guaranteed profit of 5,500 in 1 hour. Which bank account are you using? Now you see they want even a bank account, and baphinde futhi ba-advertise another successful payout. Don't be left out. Join a winning team and get paid every day. Basebesenda ke fake, it's just a fake notification ethi imali 5,500 engenile, then wesebhala lo muntu kodwa Mpilo, where were you all along? Yase ngidliwe imali eningi kakhulu. Thanks for being honest mntase, I want to invest more money. Guys nje uyisensile ingqondo yakho nje noma kuthiwa awuyanga ngesikoleni, but u500 nge-hour loda wena wawuzwaphi nje ukuthi ungazala nje u5500. Hayi guys, ngeke asisebenziseni nathi phela ingqondo lesayinika uNkulunkulu, siye ukuthatha imali zethu siyifake lezi zinto azikho azisebenzi. Senze nje ingqondo yakho ubona ayikho le ndawo ku500 rand ongazala u5000. Guys, there is no way. It even worse ekuthiwa ngo1 hour. Hayi bakithi no, asifundeni nje singayifaki lezi zinto lezi. Siyeke futhi lo sifaka imali ko Facebook, siyeke nje ufaka imali ko Facebook. Mangabona ukuthi unemadlana onayo, hamba ebank uyofaka imali yakhe ebank. Inkosi yami, ngcono ukuthola imali yakho kunokuthi ulahlekelwe imali yakho. That's all I have for today guys. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.